Sanibonani bantu bakuba Mzansi, sanibonani bantu bakuba Mzansi. Mina igama lami no-Atasi, yabona ngithanda ukuba uMatasi. Hawu, bantu bakuba Mzansi, kanti kuyenza kanani la e-South Africa? Kanti kuyenza kanani la e-South Africa? Nibona ubhuti nabosisi bayagijima, baphansi phezulu bathi ye kuyanyiwa, kuyanyiwa, kuyanyiwa. Niyabona omunye ubhuti wakusuka nami lekhaya, niyambuza ngithi, ndoda nakugijima kangaka kanti kuyenza kanani? Bathi, ndoda kuyanyiwa ndoda, kuyanyiwa ndoda. Abantu bala e-South Africa bakwatile bathi baxosha abantu bale ngaphandle. Uyabo? Ngithi, wena baxosha abantu bale ngaphandle. Wathi ya, ngathi, ndoda iqale nini lento? Bathi, iqale emalangeni manje. Ndoda kuyanyiwa manje. Asambe siyele ekhaya, yabona nihlanganisa i-transport. Ngathi, ndoda hamba uniyele ekhaya. Mina anihambi la e-South Africa. Ya, mina anihambi la e-South Africa, nisazohlala la e-South Africa because mina nazi ukuthi i-South Africa indawo nendawo yonke la emhlabeni yenziwe uNkulunkulu. Akunamuntu ozothi yena i-South Africa yami. Umuntu one-right yokuthi i-South Africa yakhe uNkulunkulu kuphela. Une-right yokuthi i-South Africa iyami, iZimbabwe iyami, Mozambique iyami, Malawi iyami. Ya, akunamuntu ozongitshela mina ukuthi i-South Africa yakhe. Mina niyohlala la because la emhlabeni sizele into eyi-one. Ya, sizele kuzosetshenzwa so that we can survive. Uyangi-understand? So mina nilani nizosurvive, yabo? Ya, ngamuntu ozongitshela ukuthi hey South Africa yakhe. If wangitshela ukuthi South Africa yakho, now izinamaphepha ashoyo ukuthi ya wena uyenzile South Africa, naku kuyakhulunywa la in black and white ukuthi ya South Africa yakho vele yayi owner of South Africa, very nice signature yakho lapha ekugcineni iyasho ukuthi isivumelwano sokuthi wena noNkulunkulu ukunikele South Africa ukuthi ibe yakho in black and white. Angithi nathi nithi size namaphepha abhaliwe in black and white ukuthi ya nifuna ukubona ukuthi sibala eSouth Africa or nifuna ukubona ukuthi sihlala ngepermission la eSouth Africa na. Nawe izinamaphepha abhaliwe ukuthi nawe South Africa yakho. Kunamuntu mina nahambi la. Ya, ubhuti wanitshela ukuthi la bantu laba baphethe izibhuku, baphethe izibhamu inenani bazawukwenzela istori. Ngathi nifuna ukubona ukuthi bazonenzela istori. Mina ngigqokile amabhani, bullet langena la phumela ngale la game. Ya, bullet langena la phumela ngale la game. So anisavulutho mina. Anisavinika mina. Ya, mama nifuna ukubona ukuthi mina nobani, mina ngo-Atasi mina. Uyabo, nitrainile le emakhaya banithembile futhi le ekhaya bayanazi ukuthi mina ngingozi. Niyababona abobhuti bayenza amasaloni babamba umshini bakera abantu. Niyababona abobhuti lena bakera utshani babamba umshini. Mina nobamba umshini mina nobamba umshini. Thama ufuna ukubona ukuthi mina ngingozi. Usuka la wena usuka khona uzi la game. Ya, uzonitshela ukuthi nihambe la South Africa. Anindawo mina. Mina anindawo mina nifuna ukubona kubhaliwe eBhayibhelini. Bantu bakithi kubhaliwe eBhayibhelini ukuthi thandanani. Wani nena yabona ukuthi umuntu ubhizi uthi hey mina nginenhliziyo enhle, mina ngeke onibone niyenza izinto ezibi, mina ngeke onibone niba nomona nomunye umuntu ngithi mara manje ubuye ugijima phambili. Ya, ugijima phambili unomona ukuthi abantu bangale ekhaya bayenze kahle la eSouth Africa bathole i-ching kuba mnandi, yabo. Sikana nomona ukuthi yena uyabona ukuthi mina amasenti anisangatholi, labantu bangale ekhaya bona bahlezi banamasenti, uyabona ukuthi hayi angeke kumele nibaqoshe manje so that la masenti abatholwayo labantu laba balima ekhaya azotholwa yimi. Never, ngeke uze kubone lokho. Kokuqala nina nithi sinithathela imuphi umsebenzi esinithathela wona bobhuti? Ngifuna ukubuza mina. Imiphi imisebenzi esinithathela yona bobhuti? Ngoba kunomunye umuzi lapha bangiqasha bathi Atasa sicela usakhele indlu yabo. Ngiwana. Nabhuca idaka nabeka istina, nabhuca idaka nabeka istina. Manje nabona ukuthi man, manje beka istina manje ibuye idaka selewomile. Ngicela umfana walapha nithi boy. Sorry. Nithi boy. Ngicela ukuthi unibhicise le daka la. Yabo? Umfana loyo wakhuluma in English. Cabanga wakhuluma in English wathi never my dead body mina never unibone nibhuca idaka. Wakhuluma in English wathi never my dead body mina unibone nithengisa umthanyelo. Never my dead body mina unibone nithengisa amabhava. Kusho nina abantu bala eSouth Africa nithi nina. Nge-English nithi nina. Never my dead body mina unibone nenza lokho. Never my dead body. Manje sekuyabheda manje. Sekuyini nina nasiqo. Mawufuna ukubhuca idaka bhuti wami man. Mawufuna ukuthengisa umthanyelo namabhavu, thengisa bhuti wami. Akekho umuntu okuvimbile. Ufuna ukuphatha ama-building. Phatha ama-building bhuti wami yini inkinga kanti. Senteni thina ngoba asiyenzanga lutho bhuti wami. Asiyenzanga nix. Nathi we are here for survival. Yeah, ufuna ukunitshela ukuthi nibuyele le khaya nibaleke kabuhlungu le. Ya, nihambe emahlathini nivike amabhubezi namalayoni konke nama-ostrich nama-giraffe konke. Ufuna nibuyele futhi novika izinto ezingaka mina futhi nibuyele le khaya le novika izinto ezingaka ama-giraffe konke yebo bhuti. Asizwaneni la ngento eyi-one. Asiyekeleyo lento yethu ukuthi sibhizinasi iqosha la. Mina ngindawo mina nahlala la. Unitshelile ubhuti wathi uhlanganisa i-transport nihambe nokugibela. Ngathi anigitsheli next mina. Ya, hamba uyi-one, abahambayo. Ngizosala ngincinga mina ngiyi-one. Ngo-Atasa mina, ngisasho namanje. Guys, ngo-Atasa mina. Babufuna ukubona ukuthi umuntu oyi-one uyakwazi ukulwa nabantu bayibhiloni. Ya, asavayo. Ngo-Atasa mina. Yabo? Isitori sabo-Goliath nalana kusiyi izinto zokudlala nje bathi abantu bayazicambela manga nje. Into bakuyibona ya, nami nayenza umlando manje nifuna ukuba na history yami. Nifane naboMandela banganikhohlwa. Nizobona-ke. Anihambi-ke mina nanithi niyahlala. Ngabe ufuna ukubona ukuthi anihambe suka lapho wena ukhona uze la game uzonixosha ukuthi ufuna amaphepha uzobona ukuthi mina ngobani. Bamba ngiklap eyi-one mina mfana wami asisuzela lekudeni. Futhi nothatha amabhodi wami manje konke nemithanyelo namamob nahamba manje nothengisa. Ufuna ukubona ukuthi ubani ozonivimba lapha esitradweni. Nifuna ukubona. Yasini. Bafana bami. Stop it lento eniyenzayo. No-Atasa mina. Ngiyanikhoza.
nihamba nithathe imithanyelo yami. Hlangane nebharinyana la iphethe isibhuku or iphethe isibhamu ithi nihambe niye ekhaya nizonibona ukuthi ningobani mina anithreyinanga mahhala lamabhande lawa aniwatholanga edodini mina lamabhande lawa aniwadandulanga lamabhande lawa anenzelanga i-AI mina ya nakulwa mina so bafana bakithi mangabe nazithemba so nilahle izibhuku nilahle izibhamu nilahle amabhazuka le ya nilahle amabhomu le so bafana kithi Steve Go bafana kithi ya ngenzela story mina aneke nikushaye KO nikushaya perfect wayazi ukuthi uma bakhuluma nge-perfect bakhuluma ngento kunjani nokushawa kanithinti mina ya kodwa mina niyakuthinta wena sogcina sinithinta nathi bafana ngisho nithi nifuna ukusithinta nathi sizonithinta-ke manje bona ngathi nibona ngathi bafana bakithi anifuni ukukhuluma amagama nizobona kahle ukuthi azoniphathisa into yokuthi nizokwati kakhulu yabo anifuni ukunikwatisa kakhulu mara nithi mina umuntu ofuna mina ayizigebe nihamba manje nithatha izinto zami nami nothengisa manje ozonivimba la le one engizolisho manje one thing zokutshela into eyi-one nothengisa manje univimba wena la South African la ngaphandle univimba ukuthi yeyi wena uzonibona ukuthi mina ngingubani ngiyahamba manje.